Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube nani nonke. Akangikhulumi namaKristu man. Uyazi amaKristu ekhaya kunamaKristu. Ingakho ngithanda ukukhuluma namaKristu ngoba ngigxila kakhulu. Ngijula kakhulu manginamaKristu ngoba ekhaya kunamaKristu nami ngangumKristu. WeyamaKristu. Akene ngiphendule la. Uma ubuza amaKristu ukuthi ubani uJesu? AmaKristu athi uJesu uNkulunkulu. Kusho amaKristu, especially laba abasindisiwe. But Jesus is the Lord. Jesus is God. uJesu uNkulunkulu. Mawusubuza umbuzo futhi wayekhonza abani? uJesu wayekhonza abani? Aphendula amaKristu uNkulunkulu. Akukho kulahlekelwa ingqondo kancane lapho. Ubani uJesu uNkulunkulu. Wayekhonza abani? uNkulunkulu. Akukho kancane nje ukuphazamiseka komqondo kancane nje ukuthi nje kancane ngathi khona ibhawodi elikhumukayo la ekhanda. Ake ngiqhubeke. Ubani owadala uma wakhe? Uma kaJesu. Aphendula amaKristu uNkulunkulu. Hayibo. Ubani owadala uma kaJesu? uNkulunkulu. Owadala bani? Uma kaJesu. Wabuya futhi uNkulunkulu wavundla futhi esibelethweni sikama kaJesu odalwe uye. Yebo. Ngoba uJesu uNkulunkulu. Oh, okay. Ake siqhubeke. uJesu uNkulunkulu lo owadala uma wakhe. maKristu. Anivuleni ingqondo phela abafowethu. Anizenzanga nalinyazwa ingane zakwethu. Awulaleleke. uNkulunkulu wavundla esibelethweni sikaMaria odalwe uye. Cha. Kusho amaKristu. Hayi, uNkulunkulu akwazi ukuvundla esibelethweni. Oh, okay. Ubani uJesu? uNkulunkulu. uNkulunkulu noma indodana kaNkulunkulu? uNkulunkulu abuya aphenduka abe indodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu noma indodana kaNkulunkulu? uNkulunkulu abuya aphenduka abe indodana kaNkulunkulu. maKristu. MakuuNkulunkulu noKristu noJesu ubani omkhulu? uJesu uNkulunkulu ngoba uJesu uthi mina noBaba simunye. maKristu. Phakathi kaJesu noNkulunkulu ubani omkhulu kunomunye? uNkulunkulu mkhulu kunoJesu. Kanjani yena noBaba wakhe bemunye kanti abalingani? Cha, abalingani. uNkulunkulu mkhulu kunoJesu. maKristu. Phakathi kaJesu noNkulunkulu ubani owuBaba ubani oyindodana? uNkulunkulu uBaba, uJesu uyindodana. maKristu. Uma ngabe inkosi isaphila njengoba umdlokombane nje esabuza lesikhathi esaphila wake wakhonzwa yini uMisuzulu noma uZonda Magwala? Cha. Kufanele kulinde ukuthi inkosi ize ibuze, ingonyama ize ibuze ukuze kungene inike manje inkosana. Angithi manje maKristu ngoba kusho nina nithi uJesu is a Prince of Peace. Uyinkosana. Kusho nina nithi is a Prince of Peace. Kusho ukuthi there is a king. iKing ubaba wakhe. Manje maKristu animlindi ngani ubaba wakhe afe? Kungani nizokhonza inkosana inkosi ikhona iphila? maKristu.
Hayi uyabheda manje uMbatha usho kanjani ukuthi asilinde uNkulunkulu afe ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu angeke afe. Manje ngoba niyazi maKristu ukuthi uNkulunkulu angeke afe, nimkhonza kanjani uJesu eyindodana inkosi ikhona? Nikhonza kanjani inkosana? Ubani oninikeze igunya maKristu lokuthi nikhonze inkosana? Inkosi ikhona isaphila. Nazi kahle ukuthi inkosi yamakhosi yona angeke ize ife. maKristu akanitshelanga yini uJesu ukuthi yena akazelanga kudunyiswa, akazelanga kukhonzwa, kodwa uyisikhonzi, uyadumisa naye. Yingakho ethi anokhuleka nithi baba wethu osezulwini. Yingakho naye simthola ekhuleka ngelinye ilanga, waqhubeka ingcosana, wawa ngobuso, wathi kunzima Nkosi yami baba, kunzima ukuthi ngidle kulesitsha ngoba azi ukuthi izitha zakhe ziyamfuna. Manje maKristu niyenzelani maKristu into eninganayo imvume yokuthi niyenze? Kukuphi la emqondweni wenu? Khona yini okushodayo noma kuphelele kahle maKristu? Hayi inqunywa amakhanda iyekwe, onendlebe zokuzwa uzwile. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.